ukubanda kunjalo izindaba zabantu asiziyekile ngoba zimnandi futhi ke mina ezenu ziyangishisa zivele zigcwale la. Ama guys angithandile athi sondela amalwande sheshisa ubaxoxela ama life graduate ngoba ziyashisa. Nami le eyami kodwa iyangixaka ithema engixaka ngathi angidlulisele kuwena. Izwa ngixoxela ukuthi umnandi kanjani step mother wami. Hello, sanibonani Dumelang igama uZandi isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalola lwezibhekane zona esihambela le kude phezulu. It's a story time. It's a story time. Malwandle, I'm a young man. I'm still at a tertiary institution of higher learning. Malwandle, ekhaya kudliwa kamnandi ngifuna ungaqambila amanga. Ekhaya siphila kamnandi, ubaba uyinhlalisuthi, ubaba uphila kamnandi, unezinto zakhe, unamabhizinisi akhe. On top of that, ubaba usasebenza. Indoda eqotho ubaba. Yeah? Ubaba indoda eqotho Malwandle. Kodwa ebuqothweni bakhe iyodwa vo into emehlulayo yinye nje kuphela. Yile lo mhlaba ongezansi okuchama. Isinene ubaba siyamhlula uyabhubha. Akana control when it comes to isinene. Lalela ke sisabheke isinene lesi ukuthi ubaba semxaka kanjani wena ngicela wenze kanje. Uvele ucimele nje uthi qhafa like comment subscribe share ngani ngoba sibheke ku 50,000 subscribers again manje. I've got gifts for people who are commenting and thank you so much for the support to those who've been supporting and thank you so much to those who've been commenting. Ngiyanithanda ngothando lika love. Uthi Malwandle phuthuma njengoba nawe ngifuna ukuthi uphuthume ukuthi unesakhi story ufuna usixoxa la kwi-office romance ngisendela i-voice note 071 941 9417 071 941 9417. Uthi Malwandle waze wamnandi umamncane wami futhi ayikena umamncane seko wami lo yamuntu kahle kahle. Uthi Malwandle I'm 23 years old. Umamncane wami una 26 years old. Lalela ukuthi umamncane ufika kanjani ekhaya. Uthi Malwandle umamncane wami ilezi zingane bezi smart nje. Ubaba wami ke thina sonke ekhaya sikhulele kulela sonto lelo pu uyalibona lelo sonto lelo lenhlala isuthu uthi sikhulele lapho. Uma sikhulela lapha ke Malwandle beku right imithetho yakho na yonke siyayi-understand siyayilandela akekho nje oxakene nento and ke ezintombini ke bayakhetha baba. Angifuni ukungasho kubaba ke nokuqala lo nkosikazi abahlali nje abafazi baba ngazi ukuthi babalekani ngoba uyindoda enu ebukeka inothando futhi ebukeka kwazi ukunakekelana. Uthi Malwandle lo okhona njengamanje umamncane uhlangane nobaba emsebenzini. Umamncane kuthiwa bekahlakaniphile smart eyilengane beyeqiswa amaklasi as a result uqeda isikole na 16 years. Waqala etertiary na 17 years wayenza izifundo zakhe zobunjiniyela. Menza izifundo zakhe zobunjiniyela kusho ukuthi waqala ena 17 18 19 by the age of 19 years umamncane wami mina ebeseqedile esikoleni 20 years ebeka graduate and ugraduate nje already kune company eseyimtholile for in service training and ivele ke lapha izinhlalo suthi uyazazi ukuthi zithi izikhonza zibe zigalaza zizikhonza zibe zigalaza. Kwavele kwenzeka ukuthi vele ke umamncane nobaba kanti vele umamncane uzoyokwenza i-interview la kusebenza khona ubaba. Kwase kusho ukuthi ngoba vele asihlali kude kakhulu nakuboka mamncane indlela eya ekhaya idlula kuboka mamncane. Fine Malwandle uthi ke kwenzeka ukuthi kwagcina sekuyisimo sokuthi ubaba njalo uma emsebenzini fanele adlule acaphuna umamncane kubo kwakhe ahambe naye ambeke emsebenzini basebenze kushona ilanga babuye ndawonye. Yabona kuyiloyo arrangement nje ukuthi ubaba usiza ingane yasesontweni, ingane eyivirgin esontweni, ingane esahlala nezintombi, ingane eziphethe kahle hlakaniphile ethandwa uyona wonke umuntu ebandleni. Right? Uthi Malwandle ngazi nami ungangibuzi ngangingekho angazi baqale nini ke ukuncabuzana kodwa kuyacaca ukuthi kuhamba kwancabuzana to a point ukuthi baba wazahlula ngisho uzibamba wagcina emkhetha umamncane esontweni. Bakhethana ke meqeda ukukhethana kwenziwa zonke imfanelo zakhona kuthiwa baba wazishaza phelela zazi zangaphezulu ngoba phela intombi intole efundile ehlakaniphile enekusasa eliqhaqhambile. Uthi Malwandle kwenzeka ke ukuthi ke manje ke zenziwa zonke izinto zakhona kwaphelela kwathi nyamathema sezenziwe zaphelela ke wabuya umamncane wazohlala ekhaya. Ubaba ke ngishilo Malwandle ukuthi indoda ecaphuna kusala unamabhizinisi akhe amancane eceleni ama side hustles wakhe and ngapha usaqhubeka usasebenza full time.
wamakhela inkihli-ke yomuzi wakhe-ke nje omncanyana umamncane khona la egcekeni lasekhaya. So sihlala sonke la ekhaya, nathi sikhona thina bomfazi owahlulekayo ukuthi uthi-ke umfazi owayekhona before wabaleka sikhona, nathi sizingane la. Amongst lezo zingane ezikhona yimina ngiyingane kababa ela kuma mid 20s. Malwandle uthi mina ngisafunda isikole-ke, ngisafunda tertiary. Hayi-ke bandla Nkosi yami bengidonsa kanzima nje, amaklasi bengiwaphinda, nako-ke ngisena 26 kodwa ngisafunda unyaka wokugcina enyuvesi. Uthi Marwandle njengamanje umamncane wami njengoba ngikhuluma nawe bana 3 years benobaba beshadile. Okusho ukuthi umamncane singam-estimatela ukuthi ula ko 24 25 masingam-estimatela. Abo babili abantu abakohlanganisa u30 years. Uboy lo kababazi una 26 usase tertiary wenza unyaka wesithathu. Umamncane yena uqeda isikole ena 20 wa graduate kuthi uthema kahlanganisa u21 lo ukuthi uyamuliswa and everything ubaba wamkhetha abashada bala ko 2-3 years beqedile ukushada nobaba beumndeni nje bakhile behleli ndawonye. Uthi inkinga qala la Malwandle akamuhle umamncane. Uthi umamncane ilezi ezikhevi bese ziba ngazo siba negwegwanyana. Uthi uyabona labantu abakhevi ebese bengazi ukuthi uba negwegwanyana abe namathanga angathana isikhala, abe namathanga engazi ukuthi ane oval gap lapha in the center. Uthi umi kanjalo kumamncane wami. Uthi intokazi eyidark zoca enehwanqa ephuphuzela uboya ebusweni enhle enanemlenze enanoboya. Uthi hey muhle umamncane wami, umi kahle umamncane wami. Uthi inkingi iqale kuleya winter edlule Malwandle. Angithi siyazi ukuthi sonke khona isikhathi la kuhlale khona abantu bakashembe bakhuphukela entabeni. Uthi kwenzekile nami angazi ukuthi kanjani wakhuphuka ubaba, wakhuphuka yedwa, sasala thina sizingane nami ngasala nomamncane. Uthi ngiyabona kade ngiloke ngibona ukuthi umamncane uthanda kasuthi kubaba indlela angibuka ngayo, ismile angishayela sona mangabe sihlangana ama corridors akulesithabathaba sale yadi yala ekhaya akahambi wodwa. Uthi hayi ungangibuza ukuthi kanjani kodwa icayebo ligcine lizenzakalile yavele yahlangana nje yathi thanqa kamnandi. Yithi laba ya nomamncane sibhizi nomamncane. Okubhlungu Malwandle ukuthi umamncane akasayeke akamnandi even ngisho ngilele negirlfriend yami enginayo le eteshari angisayizwa nhlobo. Umamncane uhamba phambili. Even ngisho naye umamncane useze unawo ngisho amaqhinga okunyonyoba ngisho baba ekhona ebusuku ngoba ubaba uyakhathala ubaba usebenza kanzima uyindoda ebusy. Uthi nje each and every opportunity, every moment we get, mina nomamncane hayi siphezulu kwempahla enkulu sengiyasaba umamncane uzoze amithe ngisho ukumitha ngambuza ukuthi uyacwangcisa yini wathi yena akakufuna ingane icareer yakhe isaseyinde kabe empilweni. And ngiyambona ukuthi khona manje even worse akamthandi baba futhi kahle angisole ngathi akaze amthande. Ungangibuzi ukuthi bahlangana kanjani bashada kanjani kodwa ngiyambona ukuthi akamthandi, akaze amthande futhi akasoza amthande futhi ngize ngiyambona ngisho ukuthi ukuma plans lo muntu lo ngoba ngendlela afunda ngayo uyafunda uyazidevelopa wenza yonke into ongayicabanga umamncane ukugena is that person who's always looking and hungry for new information and for new self development opportunities nasemsebenzini futhi wenza kahle. Kodwa la angenzi kahle khona hayi izokungipha lento yakhe emnandi ngohlobo olumangalisayo angisazi ngenze njani. Sesicabanga sihalela ngisho ukuelopha nomamncane bavele sihambe nje ekhaya bangasazi ukuthi sashona phi. Malwandle ngenze kanjani? Awungibuzele lapha kuma life graduate ukuthi ngiyasha ngishiswa into kamamncane futhi ngiyambona ukuthi ubaba uyamroba lo muntu akamnike kamnandi uyayikhathalela ubaba semdala futhi uyayikhathalela nje ubaba akafiki la kufanele afike khona. Uthi hey umnandi umamncane Malwandle. Kodwa ngiyasaba into eyokwenzeka mzukwane yasibamba le ndoda ngoba uthi hey ikhohlakele le ndoda ubaba inenhliziyo embi futhi ngiyazi nje ukuthi uyofaka umthofu ugcwala ikhanda without even hesitating like imi ngoba ngendlela alithanda ngayo leli qanda lakhe lumamncane kanti akalazi ukuthi ngiyaliqeda ngapha esidini right under his nose. Hayi angazi ningangibuzi kwenzakala nezweni. Awube niyabona makhehlo ukuthi ngigijimisa lezi zingane ezincane nje. Anizikhoni kodwa kuyona indaba yami eyakho life graduate kuthini ukuphawula kwakho nayo indaba
uyasho uMogayi uyabuza ukuthi enze njani abaleke noma mncane ba-elophe. Hayi mina ngazi asihlangane kwesilandelayo.